Oh siyakwamukela mbukele ekhaya kwiMakhiwa TV igama uMesuli wakwaNgubeni sila eMount Cinema lapho sikhona eno MM esichazele kabanzi ukuthi ngoba sila yini inhloso yawo lo mcimbi. Sabingelela umsakazi nginibingelele nonke futhi nginamukele nani la entabeni yaseSinayi ngokweBhayibheli ke intaba yokukhuleka. Ngiyanibingelela kakhulu ngiyanemukela futhi njoba sila umsakazi sila njengabantu besifazane abasebenzi basebaquluseni kumasipala. Uma sila siyesacela umsakazi ukuthi sicela ukuthi sihlanganyele kodwa singahlanganyeli ngaphakathi emkhandlweni senze lento okuthiwa i-team building. Uma wenza ke i-team building umsakazi uyazi abantu besifazane banento eziningi umuntu wesifazane nje umsakazi uhlukile complicated. Uma ngithi complicated umuntu wesifazane ngiqonda ukuthi umsakazi umuntu wesifazane akajatshuliswa into enkulu ujatshuliswa into encane. That's where amadoda they miss the point ukuthi thina sesingafuni into eningi sifuna nje inside a woman there is a little girl. Kithi khona intombazana nje encane othi mawuyiphathela ama chips uyiphathela lokhana ijatshuliswa yileyo nto. Ngakho namhlanje umsakazi sizothi la kulwesine lo mama ngoba phela mangabe singesiba abasebenzisi ngomama nami ngumama nje nginabantwana nginkosikazi womuntu unkosikazi wendoda. Ngakho ke mangila umsakazi sizothi kulolu suku sicela ukuthi bakithi eke silekeleleke singabantu besifazane. Ime lento ye gender based violence ime lento yokuthi singabantu besifazane masiseykhundleni kuba ngathi sidinga ukwesekwa sidinga mhlambe sidinga ukucatshangelwa. No siyacela singabantu besifazane siyile ezikoleni safunda sayifundela imisebenzi esiyenzayo siyayi understand at a business level siya qualify siyakwazi ukwenza umsebenzi mina nje ngikhulele emakhaya ngingenza nomsebenzi noma imuphi onganginikeza wona ukulima emakhaya sikhule silima emakhaya sikhule makuboshelwa inkabe besiboshela uma ngabe abafana behamba bolanda inkomo siyakwazi nathi. Ngakho ke siyacela ukuthi siyekelwe lento yokuthi sengathi sifable ngiyaqola ukusebenzisa igama lesingisi ngathi intekana asikho ntekentekana siyakwazi thina ukuphatha amakhaya. Ngakho ke namhlanje sizovuselela lokho sizothi umuntu wesifazane vuka uyithintithe umuntu wesifazane uNkulunkulu wakudala wazoba umsizi wathi uNkulunkulu akukuhle indoda ihlale yodwa uzoyenzela umsizi kodwa wayesethi uyabadinga abantu besifazane abahlakaniphile. Ngakho ke siyi generation ehlakaniphile siyi generation enamandla siyi generation enomsoco siyi generation enewarmth emndenini yethu. Ngakho ke size lapha nje sizosho njalo ukuthi sizovuselelana sizothi umuntu wesifazane wena uma ngabe uyitshela ukuthi ubukeleka phansi no asibukelekile phansi thina sesazitshela thina emqondweni yethu ukuthi sibukeleke phansi sibukelekelile phansi. Ngakho ke namhlanje besizowenza njalo siyesanyuka ke umsakazi oba lentaba sayigqoma sawushona phezulu intaba le yaseSinayi sihamba ngeenyawo sihambe almost 10 kilometers singabantu besifazane. Ubungayilindela into enjalo kumuntu wesifazane noma eintekenteke impendulo ithi cha asikho intekenteke ngibe ngilihola ke leli thimba ngilishonisa phezulu safika entabeni sathandaza sakhulekela imndeni yethu senza yonke lento befanele singabe siyenza sisemakhaya sithe sizoyenza si together namhlanje umsakazi. Uyena uMM wakhona ebaqulusini municipality omunye umbuzo njengomzali uphinde futhi ubo wokuqala wesifazane obekhona ebaqulusini cela nje usibeke esithombeni naba abantu besifazane bagxila kakhulu ekuyidakamizwa abanye abasebenzi ithini imessage yakho ongayibhekisa kubantu besifazane? Angiqale umsakazi ngithi ngizolana kakhulu mina nabantu besifazane abaseyidakamizweni. Abanye babo thola ukuthi mhlambe useyadakwa nje useyinto ehlala kulezi indawo zokucima ukoma. Ngizwelana kakhulu nabo. Ngifisa ukuthi niqonde into yokuthi umuntu uma ngaba ebakulesa simo usuke edlula ezintweni ezithile. Ngifisa ukuthi kulabo bantu besifazane into yokuqala esiyenzayo thina eliphutha elenza ukuthi sithole sesizeyidakamizweni nabantwana bethu laba bayithole sebeseyidakamizweni. Abantu besifazane bayabhoklisha kunezinto ezibahluphayo ngaphakathi. Uthola ukuthi ngenxa yokuthi thina satshela ukuthi ihlazo lakho awulikhiphi
awukhulumi ngezinto zakho. Ngizohlaba ikhwela ke mina namhlanje. Awukhulumi noma kuphi, kodwa yiba nendawo, yiba nomuntu okwazi ukuventa kuye. Ngicela abantu besifazane bayijwayele lento yokuthi ungathemba abangani kakhulu. Yiba nomuntu omdala ozokwazi ukukhuluma naye into zakho. Abantu abadala ke besifazane labo mama nje sebekhulile. Umqoke nje endaweni ukuthi lo uyena ozokwazi ukuconfide kuye, ukhulume zonke izinto, ukhulume yonke into oyizwa ngisho abethu yihlazo. Awuthi ngikuthathele emsakazi into encane nje. Uthola ukuthi ema-university abantwana bethu bahlangana nezimo ezibhlungu. Athi elapha yana mhlambe baphumile bahambe nabontanga bakhe. Uyafika lapho uyarape. Urashwa mhlambe yiboyfriend yakhe ngoba ngithi msakazi neboyfriend yakhe rape ngoba maningavumelananga, that is rape. Abuye lapho traumatized, yabona, engakwazi ukusekhamba nalesi simo abhekane naso lapha yana. Instead ukuthi athola umuntu omdala noma umama wakhe akhulume naye uthi mangehlelwe isimo esinje aye kumngani wakhe. Ngesikhathi aya kumngani wakhe uzomfaka ku social media athendeke khona leli gama eselifike kuthiwa kutrenda. Hey lelo gama msakazi libabulele abantu ngoba abantu ba trenda on a wrong reasons. Awukwazi ukuthi uthathe isimo somuntu esibhlungu njengalesi ade ngisisho usifake ku social media wenze lo muntu ahlekwe yizwe lonke ukuthi yena urapiwe noma wehlelwe yini. So ngithi ke mina kubantu besifazane yiba nomuntu ozokhuluma naye, yiba nomuntu ozoconfide kuye. But on top of that ngiyacela ukuthi abantwana bethu bamazi uNkulunkulu. Uyabona ayikho into emnandi njengokwazana noNkulunkulu ngoba eyimene ezibalukhuni nezimo ezibanzima empilweni yomuntu esifazane uyakwazi ukuba nekhona lakho ufike uyichaze indaba yakho uzendlale phambi kaNkulunkulu ngoba ukukhuluma kwenza ukuthi ipressure lo sokunayo nebhlungu sokunabo buthi ukwehla. But esimeni sokuthi umsakazi ngu-MM oqala ebaqulusini eminyakeni ngaphezulu ka30 omasipala babakhona. Ngithobeka kakhulu, ngiyabonga kakhulu kubantu basebaqulusini, ngibonga kakhulu ku-leadership yasebaqulusini ukungithemba. Lokho kuyisiqalo esithi abantu besifazane bayakwazi ukwenza izinto zenzeke. Awuthi ngikutshele msakazi into enzeka lawo njengamanje. Umasipala ngifike ungaperform kahle. Kodwa njengamanje I can assure you umasipala siyahlangana siyabumbana. Into yokuqala abasebenzi bebengabumbene. Siyabumbana singabasebenzi siyasebenza i-service delivery yaya kubantu. Zonke izinto besikhala ngokuthi azenzeki ziyenzeka. Ngani ngoba angisebenzi ngedwa, ngisebenza nama-HODs, ngisebenza bayangihlonipha banakho lokho ukuthi ayikho into wrong ngokuba umuntu wesifazane kwisikhundla esifana nalesi. Futhi akusona isikhundla esifanele amadoda kuphela, kodwa isikhundla esifanele wonke umuntu ngoba thina vele nje kade saqala ukuba ngo-CEO. Ekhaya mina ngu-CEO, nomunye umuntu wesifazane u-CEO. Siyakwazi ukumultitaska. So mangifika ekhaya ngunkosikazi wendoda ngiyapheka, ngenza yonke into, kodwa mangisemsebenzini ngiyi-CEO umsakazi. Futhi ngiyafisa lokho ukuthi abantu bakunderstand ukuthi mangilapha ngu-CEO futhi ngizokwenza umsebenzi kamasipala, angifune ukuzwelwa. Makufanele ngi-account ngiya-accounta, makufanele ngisuspendwe ngezinto ezisuke zi-wrong engizenzile, kufanele kwenzeke lokho, kungashiyo ukuthi shame umuntu wesifazane esikufuni lokho. Ngifisa ukuthi umsakazi message enginikeza noma ubani umuntu wesifazane ozolalela lenkulumo, ngifisa ukuthi ayikho into wrong ngokuthi umuntu wesifazane. Akukho nokuncane nje okwenza ukuthi uNkulunkulu ayisole ngokuthi kube khona umuntu wesifazane. Ngifisa ukuthi kuzo zonke izimo ababhekene nazo lapha abakhona abahlahle khona ithemba ngoba ulahla ithemba ngoba ulwa nezimo msakazi. Izimo othi mangabe uyibheka ungatholi solution yazo. Solution yokuqala yomuntu wesifazane guqa ngedolo umuntu wesifazane. Umkhuleke uNkulunkulu, ukhulume noNkulunkulu ngesimo sakho. Bese kuthi okwesibili iyaphela ucela usizo ngoba uma ngabe ungalicela usizo uzokwenza isizwe sonke sibe ne stress ngani ngoba umuntu wesifazane uyena phela wenza ekhaya kube newomp. Uma ubaba ekhona ekhaya unkosikazi wakhe nje ngithi unkosikazi wakhe akekho, uyambona ahlala beyintandana angazi kufanele enzeni, afuna ukwenza something kodwa akazi ukuthi uzoyiqala ngapi ngoba akekho umama waziyola ekhaya uthi khonana. Yenzani bantu besifazane noma ngabe unasiphi isimo, asikho isimo esingadluli, asikho isimo esikhona permanent. That's what I'm saying to them. Isimo esikhona namhlanje kuwe umuntu wesifazane sizodlula, akukho okuhleli ngona phakade. Isimo esikuvelelayo manje sake samvelela omunye futhi sake samehlela omunye. Zama ukuthi uthole umuntu that will confide kuye ukuthi nginenkinga enje ungayi kumuntu ongangawe. Yekelani bantu besifazane abancane ukuthi nikhuluma inkinga zenu nomuntu omncane ngoba uzokhuluma naye nje mhlambe nibanga i-boyfriend. Ngisho abantwana bethu banakho phela ukuthi bafihlelane nabo bebodwa.
uzoya kulomuntu kanti niba ngiboyfriend akululeka kanti ukululeka ngento ezokulimaza mo ngakho ke sicela ukuthi baye kubantu abadala basekhona abantu abadala sakazi sikhona we are available ukuba siluleka abantu besifazane silekelela abantwana bethu futhi siyakukhuthaza ukuthi noma ngabe isiphi isimo ngeke sikujaje woza ukhulume nami ngingedwa ukhulume nalozo omthemba eyedwa uchaza indaba yakho akulekelele ngoba lesi simo esikuvelelayo sake samvelela njalo naye lo wesifazane ukuba umuntu osanaqali ngani bantwana bethu kuqale kudala kabi ngakho ke asikho isimo esisha likho igama elisha into ekuvelelayo nekufrustrate njengama ukhona yake yamfrustrate Siyabonga MM. Siyabonga kakhulu msakazi.